Ya bafowethu sanibona. Ya phuma lenja lana. Ngifuna sikhulume mina ngalesi yingayinga lesi okuthiwa umlambo lesi phukuphuku lesi. Umfana lona bafowethu fike lapha wadelela manje wagibela phe kwendlu yesonto manje lapha wadlala ikwasakwasa netsipha edelela inkosi yomaskandi nkosi yezinsizwa uphungalenja the king hello motherfucker mina loyo ngamlanda straight ophongolo bengingazi-ke nami ukuthi ngibizelweni zangibiza iy'nsizwa lapha zathi awu uphuthume ngapha uphongolo uma ngifika laphana ngamfice khona lo mfana bangitshela ukuthi ukhona lapha ngaphakathi nami-ke bafowethu angisalindanga phela ngoba umuntu awazi ukuthi afike adelele inkosi yonke ayi ngase ngiyamxhasa-ke nami ngey'bhakela ey'mbili ey'ntathu laphana iy'gora nazo nazo zingibamba zimlamulela laphana mina-ke bafowethu anginandaba nokuthi uyisigora kangakanani ngiyashaya nje ngiyakuxebula nje makuwukuthi ikhanda lakho alithathi kahle ngiyakubhonya xhase nje kushaye kumanje sikhuluma bafowethu lo muntu eh usesibhedlela kuyembula kuyembeswa amlambo kubi ya ngikhuluma nani nje kumanje kunama calls engiwatholayo lapho kuthiwa umenzeni kodwa ubumshayelana awusezingane emndenini uzokhuluma nathi ngathi angiwenzi lawo masimba lawo hawu manje abangani bakhe bayafona manje hey uphunganisha sokubamba sokuthola next mina ngishaya konke konke nabangane ngishaya kwasani ya so bafowethu mina angimfuni umuntu odlala kabi ungadlalela kwabanye mebosminoff nobani bani hayi la kumina mina ngiyashaya yabo nje bonke laba ngithuka abathi mina ngicula amasimba angizubenza lutho umuntu engizomshaya umlambo naqhubekani ngithuke nje umuntu engizombhonya ngumlambo njengoba sesibhedlela uma ephuma ngiyomphinda futhi ya ngangishilo kodwa ngathi inkani yomlomo ayisebenzi lapha kumina nje